Mntasekhaya, u-Isaiah 45 uvesi 2 uthi uNkulunkulu uthi bheka uzawuhamba phambi kwakho, uthi uzawuvula yonke iminyango, bese phinde ethi uzawunqamula iy'nsimbi nemigoqo. Lapho khona uma ethi uzawunqamula iy'nsimbi nemigoqo, yilapho khona abantu bey'tshela ukuthi izinto zabo ziyawuphumelela. Lapho khona abantu bethi imizamo yakho ngeke iphumelele, kanti umuntu uyakhohlwa ukuthi awusiyo wakhe wena ungokamdali. Khona lapho khona uNkulunkulu ethi khona ocelayo uyawuphiwa, ofunayo uyawufumana. Nanoma kunzima kanjani mntasekhaya, ithemba ningalilahli empilweni. Nibekezele noma kunzima noma kukhuni, kepha nikhumbule ukuthi ayikho into engadluli. Unani uNkulunkulu uyanithanda.